shintsheni nikade nigxeka manje nilwa nathi nophakela idibene ibhixene kodwa within a minute sengishintshile angifuna niyibone ukuthi ningamakhayitha angakanani ithule ingwenye ithe uthile zibeni phumela emgonqweni manje fusekani zinja hlukana ngonyama yethu shit thina kwela kethu kwaZulu sakhola sazi ukuthi inqaba lenhlinza kahleko umuntu oganiweyo nowaziyo ukuthi umuzi uphathwa kanjani akasoze aze ahleka isigameko la kuvele khona uNdlunkulu erekhoda isilo sithetha njengomnumzane wegceke sithetha njengomnikazi womuzi engeyona umuzi wakhe kuphela kepha kuwumuzi wesizwe sonke sawuphuma nomageba senkashana kamenze yaphuza umlaza kaMefa iphumile ka manje emgonqweni nganiza kwethu ngifuna ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa osesihlalweni kabalelwa phunga kabalelwa sono kabalelwa sici futhi okube isifundo esihle kakhulu lapha sithole ukuthi udaka liyosala nomnikazi wevideo obunembeza wakhe nabantu besifazane nabe social media kuzomela bekufunde lokho ukuthi intukuthelo iyalawulwa uma ekuhlula intukuthelo kuyilawula kodwa komunye umuntu oyikhwapha lakho oyinsila yakho uthethise yena ukuze uthathe inqumo sekukahle mawubuka ukuthi ivideo yesikhathi eside kangakanani lesi yini izovela manje kunenkinga nenqoshunqushe ekhona eNdlunkulu la isilo sethu siqondisa khona igwegwe la siqondisa khona igwegwe futhi sihlakula la kufanele sihlakule khona asikwazi ukuthi isilo ngokuzalwa ngokukhonjwa sibe ngesisihlalo bese silindela thina ubumnene silweni isilo somuntu futhi ubukhosi bobumuntu kodwa indaba enkulu enokuhlonipha isihlalo osesihlalweni akabe wasici ngoba usuka seyihlalo qobo noma amaphutha angaba khona ngani zakwethu thina esiganiweyo thina sazi ukuthi ilawu yini umnumzana mayithetha emzini wakhe ekhombisa ukuthi ufanele ahlonishwe ngegaba ezithize azisho makukhona kufanele kwenzeke noma kukhona la kuyiwa khona noma ngabe yenkonzweni noma ngabe umhlangano nebusiness kubalulekile ukumazisa umyeni wakho uma umlobokazi uganile inhlonipho leyo esimpule kangakanani ke lapha isilo sitholakala sithetha futhi simgonile kwayena uNdlunkulu esimthethisayo sikhombisa ukuthi siyamthanda asimxoshi asimkhombe ngaSiphambo asimkhombe ngambese izinhlamba into esiphila ngawo usuku nosuku unelungelo umyeni wakho ukuthethisa eqise ngendlela eqisa ngayo mani nobabili nawe futhi umuntu osifazane unelungelo ungangasho ngelinye ilanga ngathi mina umuntu osifazane mani nobabili angakuthuka zakuthuke nangoma wakho mani nobabili ulalele ukuze abhoqineke aqineke ngaphakathi bese nokufunda nawe usho cha makoti wami weqisile lapha enkulumeni nawe umyeni wami weqisile lapha ngeke sibaleke inkamba amanzi lawa mawuthi uyabuka isilo sibhekene nempenzima njengamanje mina nophakela umthakathi sibambe impekazulu sawufaka uZulu emlandweni ongasoze wazi wakhohlakala ekeyizokolwaneni ezayo uke wathi lo mfana lo abangamfuni kakhulu oBlack Coffee ngoba naku besisangene sebeyabelungu bemnyama bethe ebhuqa kodwa umfana okhuluma iqiniso wathi lento esiyenzile nophakela umthakathi uZulu usazohlonishwa next 1000 years and yonke ireferral izobe irefer kulesimo esibhekene naso mawucabanga ke isilo sisemthandazweni ojule kangaka singasuka kanjani isilo emveni kwalokho kune stress seso istress sethu stress sekhanda istress sesikolo esingazenzile konke lokho kuza enyameni yasisilo uma siyithokozele ngesitela saso elawini singashaya umuntu singakhombe umuntu ngaSiphambo likuphi icala lakho ngani zakwethu likuphi icala ngiyocela ukuthi omdala weinsuku alalephe kwethu siwuZulu ngisho emlandweni kaShembe akekho ohlukanisa umlando kaShembe noZulu ayibencane maNazaretha ayidla mahawu ayilwe ngamalongo unyazi ngiyazi ukuthi ludala kulesimo lihlala lesikhulisa ngento eziningi mina ke kuningi engifundayo onyazini ngoba ngaphezulu kokuthi
luNkulunkulu wabaNazaretha liphinde futhi libe umakhelwane kimi ningikhulise ngobudoda namanje ke izimo ezinjengalezi zifuna ubudoda futhi isono somuntu esuka sesivele obala suka sesifana nesono esesinqotshiwe nesesithetheleliweyo kangakanani isifuba singubele nyakana sabhoboka umuntu uyakuzizwa isindaba ngithi noma ngabe ubani oseduze kwesihlalo ukuthi nesihlalo owake wembatha nenkosi engubeni onamavidiyo onazo sonke isici senkosi yethu umisa uZulukazi lithini akakhiphe njengamanje ngeke ubulala ubaba phambi kwami ngcono sibulale sonke mfowethu sibulale sonke mfowethu ubaba wesizwe ubaba kaZulu ohlekayo sengathi angahleka ngaphindame ohlekisa ngalento kuma social media ngimfisela isibusiso sokuthi engathi impilo yakhe yena ingahamba ihleka njengoba ehleka nje ehleka uZulu ngoba vele uyaliwa ukuthi sikhishwe esicongweni ngakho ngezivumi isilo siyazala ukuba ikhansela ngabe sithi ayi asibuke ngenye indlela ukube imeya noma kube umongameli ngabe sizibuke ngenye indlela cha inkosi yazalwa hlonipha isihlalo Nkosi yethu mnandi namaphutha akho siyakuthanda thina ngicela bonke abantu ku social media abaqhubeka bayiphuzela isitela bayijabulele kodwa bengazoni bengoniwe ngiyacela ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa asihlonipheni isilo sihlonipheni isihlalo singahlekisa ngoZulu wethu umkhulu kangaka ungowesibili emhlabeni wonke jikelele ngithi nishingonyama kaJuda yawashwa lamazwi kwela kwaIsrayeli yathi ongenasono akalithathi itshe amkhandi akho ngisho yedwa wasukuma wena ukuhambela kahle emzini wakho wena ukuhambela kahle emendweni wakho kodwa usineka nje ngathola ukuthi wena wadlisa indoda yafa ngoba kwayena uNdlunkulu ngithi mthetheleleni akakwazi akwenzayo kodwa lapho ekhona nawe uyazi ukuthi wenza iphutha elingakanani phambi kwesihlalo sikaZulu phambi kwesizwe sakwaZulu ngithi Shembe Nyazulu leZulu lalaphe kwethu uZulu ingubo yakho nathi uShembe futhi uNkulunkulu wethu ngiyacela eNingizimu Afrika sikwazi ukuthi sihloniphe simene sicaye ngendlela esisimanga la senze khona ubuqhawe obeyizukulwane ngezizukulwane sigijima nemfene yami edaladini kodwa into ebihamba phambili Zulu washo uKhedu Mutwa wathi Zulus are going to be called an enemies of peace and some will be destroyed namanje sithi hlangana Zulu hlangana mhlatho wazanayo akusona isikhathi lesi sokuthi singa entertain izinto khona imbongo egcwele lapha lezi eyiholayo ngoba lokhu uhola kwena ku Facebook nakulo sanishintsheni nikade nigxeka manje nilwa nathi nophakela idibene ibhixene kodwa within a minute sanishintshile angifuna niyibone ukuthi ningamakhayithi angakanani ithuli ingwenye ithe uthile zibeni phumela emgonqweni manje fusekani zinja hlukana nengonyama yethu shit